Matopoto pam pam, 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 matopoto pam, matopoto pam pam, matopoto pam pam, matopoto pam pam, matopoto pam pam. Eish, hayi man, kanti ngiyaphupha. Eish, ngcono ngisala ngivuka mara yazi ngilele kamnandi so. Hey, sanibonani mama, sowuvukile? Ya, hayi sengivukile mfana wami, mina uyazi ngivuka early vele ngabo 5. Mama wena ngiyazi vele uvuka early. Ya mfana wami, nawe kuzomela ufunde ukuvuka early. Mina mama into engenza ukuthi ngivuke late, nginokuphupha amaphupho amnandi yabo. Enhle namuhla ngiphuphile yazi mama. Uphupheni? Mara mama le phupho lele ngiliphuphe namuhla li-complicated. Ngiphuphe ngicula yabo, ngicula enye ingoma ethi matuputu pam pam, matuputu pam pam. Ichaza ukuthini mama le ngoma? Hayi wena uyakula, uphuphe uthi matuputu pam pam. Yini lokho? Nama ngazi mama, that's why ngibuza wena. Hayi ayikho into enjalo, matuputu pam pam. Alright mama, awuthi ngihambe ngiyovakashela uNtanga ne? Okay ke, ungabuyi late yeva. Alright mama. Ntanga yazi namuhla ngiphuphile. Uphupheni Ntanga? Hayi Ntanga, ngiphuphe ngicula enye ingoma ethi matuputu pam pam, matuputu pam pam. Ntanga uyabheda wena, mara ngathi mnandi le ngoma yakhe ithini? Ithi matuputu pam pam, matuputu pam pam. Hayi mnandi Ntanga, matuputu pam pam, matuputu pam pam. Hayi Ntanga. Mara mnganami ngine-stress yazi. Une-stress sani mnganami? Hayi Ntanga, umakutuvu uyasihlupha mara yazi. Yo Ntanga, ende mina ngiyamsaba. Nami Ntanga ngiyamsaba, mara mina Ntanga ngimsaba kancane. Neta akanginiki ithuba lokuthi mina naye silwe. Hawu Ntanga, ngoba nini sibalekile soyithuna athi sipompe. Hayi Ntanga, ngisho bengisapota wena. Uyazi Ntanga, phela uma ubaleka kumele nami ngibaleke. Friends they support each other Ntanga. Macala mina, macala wena. Ya Ntanga, manje soyenza njani Ntanga? Kumele size neplan phela ukuthi angasasihluphi. Ya boy, ya mara mina nginalo iplan Ntanga. Lithi Ntanga? Okay bheka mnganami, kunomunye ubaba bathi ubaba uPlaza. Ubaba uPlaza? Wenzani Ntanga ubaba uPlaza? Ubaba uPlaza Ntanga ublind. Lo baba loya uyinyanga Ntanga and ustrong. Manje thina siyofunana enyangeni? No Ntanga, thina lapha siyofuna amabhande wokulwa. Amabhande wokulwa? Kanti amabhande ayingakhi cause mina ngazi leli lokufasa ibruku. Sekunamabhande wokulwa? Hayi Ntanga, thula ulalele. Thina asahambe selapha kuPlaza simtshela ukuthi sifuna amabhande wokulwa. Kunomuntu osihluphayo. Hayi Ntanga, warifla amabhande asenze sishaye wonke umuntu. Sigcina sesishana abazali bethu. Hayi Ntanga, ngisho ngikuchazela ukuthi uPlaza ustrong. Sizomtshela ukuthi asenzele ukuthi ashaye umaguduva kuphela. Hayi Ntanga, makunjalo asahambe siyomtshela siyenzele. As long as kuzoba wakamaguduva kuphela. Manje Ntanga inkinga iyi-1. Yini manje? Kuzomele sibe nemali Ntanga for ukumbhadala. Hayi khululeka Ntanga, ngizoyizama lapha kumamami. Ngizomtshela ukuthi esikolweni bathize bafuna ama-textbook. Bathi 1.5. Ya 1.5. Hayi Ntanga, imali engaka angiboni ukuthi umaguduva uzofuna 1.5. Mtshele mhlawumbe ukuthi bafuna 100 rand. 1.5. Alright Ntanga, 100 rand ke. Ya 100 rand. Ya nganithola kahle. Dala ningibaleka nina. Maguduva, hayi mina namuhla nginamali mangabe ufuna yona. Maguduva nginayo. Hayi no, khululekani bafana bami, namuhla ngifuna imali. Kunenye ingoma enginiphathele yona, ngifuna ukuniculisa yona. Yo ngathi iphathi lami lezi ngoma namuhla. Ngapha ngiphuphe ngicula, nawe maguduva ufuna ukusiculisa. Ungazongiphaphela wena, ufuna nginipompiseni futhi. Ngizocula la bafana bami niyezwa. Hayi alright maguduva, siyakuzwa. Ya siyakuzwa maguduva. Ya bafana bami, le ngoma le ihamba so ke.
Ya ziyakhala-ke manje bafana bami neva. Wena son ithi mina nyapaiza, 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 mina nyapaiza. Nawe saneva kopela umnganakho ithi nawe mina nyapaiza, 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 mina nyapaiza. Ya bafana bamaisha ino ithule ithini thina siyapaiza, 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 thina siyapaiza. Hayi bafana bami. Hayi no nayishaya bafana bami. Enhle namuhla nizosinda ngoba ngijahile. Awuthi nginicoleleni. Hayi ntanga uqinisile kuzomela siye kulo baba. Konje uthe ubaba ubani? UBlaza ntanga. Ya ntanga uBlaza. Hayi kusasa siyaya ntanga. Ana kanjani boy kumele siye. Hamba kuyozama umama wakho umuzi ukuthi uthini. Alright ntanga sharp ne. Sharp ntanga. Mama, yini? Eish, yazi ngikhohle ukukutshela mama. Lapha esikolweni bathi bathengisa ama-textbook. And bathi asebenza nge-AI. AI? Kanjani manje? Hayi mama, bathi if uyithenga le Facebook, mangabe uyafunda, yonke into ozoyifunda lapha kule textbook izohlala la engcondweni, angeke isaphuma. Kusho ukuthi angeke ngisakhohlwa zonke izinto engizifundayo. Hayi mntanami, plus vele uyasogola esikolweni. Eish, manje kuzomela ngiyithole mama le textbook yabo. Hayi okay akunankinga. Abashonga ukuthi malini? Hayi bashilo mama. Bathi ze 500 mara bathi uyakhona ukuthenga kancane kancane ngoba akhona we100 rand. Hayi 500. Yo bese ngithukiwe kungcono le 100 rand. Ende naye anginayo le 100 rand. Yo mama, maye ufuna ngifele? Oh hayi imali engaka. Hayi mara ngizokunikeza ke. Ntwana yami. Boy khambani. Hayi no macala mina macala what? Macala mina macala wena. 100 rand boy. 100 rand. Maye siyaya kulo baba ngisho. Ne ona sihambe silindeni. Manje bona. Tanko. Ntanga manje yiko la? Ya ntanga yiko lana. Ungarazi khulumela phansi. Hayi ntanga ngena mina uzongithola la ngaphandle kuyathusa lana. Hayi ntanga kumele singene siyithula. Ayisho siwafuna soyithula amabhande. Eish, ntwana mina ngiyasaba la. Mara singene. Ya shizicathulo la mnyango. Bazozitshontsha. Shh. Eish, bazozitshontsha ntanga. Ngeke manishiya. Yo. Okay ntanga. Yena ngena ori nenza njani bafana lapha emnyango? Sanibonani baba uBlaza. Yebo bafana bami ninganisiza. Eish, ya baba uBlaza ungasiza. Mina nomngani wami sinenkinga. Inkinga enjani bafana? Ninenkinga nibancane kangaka? Khuluma nawe cheese. Eish babu. Ubani konje ntanga? Baba uBlaza. Ya baba uBlaza. Baba uBlaza. Besize la kuwe ngoba sifuna amabhande yabo. Mara hayi lawo ukufasa ibruku. Amabhande wokulwa. Untanga uthi wena uyenzisa amabhande wokulwa. Imake ibambe njalo mfana. Akusuwe lo mfana lo walapha enzansi mawehla lo gangayo. Hayi akusuye baba uBlaza lo mngani wami baba uBlaza. Uyazi ke baba uBlaza mina ngihambi nabangani abagangayo. Ya, hayi uqinisile untanga baba uBlaza. Mina vele abantu abaningi bangifanisa nabantu abagangayo. Hayi alright bafana bami. Nithi nifuna amabhande. Yebo baba uBlaza, kunomunye umfana bathi uMaguduva. Uyasihlupha lo mfana lo. Njalo ekseni usikhiphisa imali yesibili, emini usikhiphisa imali yesibili, ntambama usikhiphisa imali yesibili. Yeah, every day ma 5 rand. Hayi khululekani. Ngiyamazi lo mfana bafana bami. Uyahlupha vele. Nami last ungitshontshela umoba ngale emuva. Ngizonenzela amabhande, but lawa a strong.
washaya umuntu uyaquleka angafa nokufa. Hayi babugwayibovu ungasenzeli abulalayo. Ya babugwayibovu ungasenzeli abulalayo. Nedi awe ke acime 2 minutes nyana. Alright bafana bami, ngilindeni la nginenzele izinto za fast. Ntanga ngathi singawathola lamabhande. Hayi no ntanga mina ngiyamthemba ubaba uBlaza uzosenzela into straight. Hayi alright ntanga. Mara makutuva. Minanya baiza, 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 minanya baiza. Minanya baiza, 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 minanya baiza. Tinasya baiza, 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 tinasya baiza. Hi bafana bami. Hey yo, don't forget to hit the subscribe button. Danko yabo.